Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Osibhalelile uthi yena unokuphupha inkosazane yamanzi. NgesiNgisi bathi i-mermaid. Kunomuntu-ke obukeka engathi uwufishi lo obasemanzini wesifazane. So uyabuza ukuthi ingabe lelo phupho elikanjalo lisho ukuthini? Ngiyacela ningicacisela. Sicela ukuthi usi-subscribe-e, usi-follow-we ukuze ungaphuthelwa iy'mpendulo oy'buza kuma-comment. Lelo phupho lisuke likhomba ini? Kuyaba inhlahla oyilethelwa